Hawu. Mthombeni. Yemadoda. Nikahle kodwa. Meyiwa. Hawu Mthombeni. Gasa. Hayi cha, ngiyajabula ukuthi ukhona. Ungifonelile ngathi hayi angigijime. Hawu, bese ngikudinga kakhulu. Bese ngikudinga kakhulu naku engathi kuthanda ukunyukela. Kwenze njani? Kwenze njani? Cha, kodwa phela ngoba nathi sinaso isifiso sokuthi usandise umuzi. Manje ke mhlawumbe njengoba kade ngilenzile leli phutha ke, wena indlela ongangixwayisa ngayo ngingalungisa kanjani yonke le nto le? Uyazi uma ngifika ngibiziwe ngiye ngiqale ngokuthi isibindi uyabulala, isibindi uyaphilisa. Kodwa ngeke ngikusho ngoba ngiyakwazi. Ya. Uyazi mntakagasa, isithembu siyinto ebucayi. Asiyona futhi into elula. And asenzeki ukube namhlanje uzolala uvuke sesikhona. Sifuna ukuthi usincenge, sithathe isikhathi eside. And asazi ukuthi ngizothi sizothatha isikhathi esingakanani. Ngoba abantu abaningi abavamile ukukhuluma ngesithembu ukuthi abasifuni isithembu. Bavama ukukhuluma ngezinto ezenzeke emshadweni. Cha, imfihlo ngifuna ukukunikeza yona eyokuthi wenze sengathi awunawo amandla. Lo nkosikazi uMadlomo azibone emkhulu enamandla phezu kwakho. Yila ke isithembu uzosithola khona. Ingoba uzobe setshela wena ukuthi yazi baba ngcono ukuthi wenze kanje, wenze kanje, bese uyamlalela uthi okay ngizokwenza kanjalo. The minute wenza kanjalo uzotshela abanye abantu athi indoda yami izwa ngami. Kodwa mawulwa noMadlomo ngeke usithole isithembu. Ingakho ngithi isibindi uyabulala, isibindi uyaphilisa. Ngizombona ke uMadlomo, ngikhulume naye ngizwe ukuthi uthini. Ukukhuluma nje okungeve kokuthi sengiyaqala ngisebenza indaba yesithembu. Kodwa mase ngiyisebenza indaba yesithembu uyobona uMadlomo uyofika kuwena esekutshela ukuthi baba uMaphewa uzombona ngaleli langa, iy'ngane zamaphewa. Yabona uyena uMadlomo ezobe seshaya amaphiko. Usho kona Mthombeni ukuthi kuzomele sihambe siye khona. Asabe, ngiyabonga. Hayi, bonga mina. Sho sho.